Asibonge mfokadludla sisho ukuthi kwaze kwayintokozo umbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ke libalele engxenyeni ke esentshonalanga njengoba sikhuluma kanti ke lithanda ukuguquba lokuhambisana namakhulu amathuba emvule kakhulukazi ke koGqeberha uyongena lapho kuSilandani kanjalo nakuSajonisi kanti ke ngamancane nje amathuba amazingene endaweni ke ephakeme zalapha Eastern Cape lasilindele khona ukuthi likhithike uyongena lapha ikakhulukazi naselisuthu kanti ke mancane nje futhi ke amathuba emvula lapha kwaZulu Natal seliyaqala libafazi beduma inyama likhuphula umzansi ke kuleza ndawo ngale kwaloko lingabalala nje kwalese Free State Northwest eGauteng ebusuku namhlanje sihamba siyobheka usuku lakusasa sikusho futhi ngokungena mahloni ukuthi ke liyaqhubeka liyabalela kuzo zonke indawo ezingapha ngasentshonalanga silindela amancane amathuba emvula ikakhulukazi ke lapha eStern Cape ehambisana nokukhithika ikakhulukazi lapha koKaladoko uyongena lapha koKrafi kanti ke singalindela nje ukuthi ke lezi imvula kube izimvula nje zasekuseni nasemakhulu amathuba eThekwini kuSajonisi uyongena koRichards Bay ikakhulukazi ekhathini zasekuseni siye ngokunqamuka osukwini mancane mawungena ke endaweni ezimaphakathi uyongena eMpumalanga uyongena nasengxenyeni ke ezingasenyakatho kanti ke masihlabela phambili sihambe siyobheka isixwayiso sasebusuku namhlanje singalindela nje ukuthi lithande nje ukuthi ke kube nomoya namandla kakhulukazi ke ogunelo ngasentshonalanga kanti ke noma sihamba siyobheka kakhulukazi ke osukwini lakusasa singalindela ukuthi South African Weather Service isho ukuthi ke kunesimo sezulu ngabhebhisa umlilo ikakhulukazi lapha engxenyeni esentshonalanga kanjalo nomoya namandla ungaqhubeka ikakhulukazi ogwini amazinga okushisa ebusuku namhlanje kabanda kuzo zonke indawo enkabeni awubheke lapha eMaritzburg yongena eMnambithi liyakubuza ukuthi ke ungubo ngaki sihambe siyobheka entshonalanga ngisho ngithi iqanda qo mongena kuSutherland kanti ke kusasa emini liyakubuza ukuthi majazi mangaka kakhulukazi kuSutherland uyongena lapha Eastern Cape sizokhumbula ukuthi ke lizobe likhithika kakhulukazi ke endaweni ephakeme ubheka uKomani uyongena lapha kwaZulu Natal kuzo zonke indawo leyo belikubuza ukuthi ke umajazi mangaka ngongena endaweni ke ephakathi kanti ke mawuhambe yongena ke eGauteng lingathanda ukuthi futhi mali lapha ePretoria kubande futhi ke mawungena eMele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.